MaNgubese. Yebo. Ah, ngiyajabula ukukubona. Yebo. Hayi ke, ungaluthola udaba mfowethu. MaNgubese. Yebo. Ngilethe ubaba uMseleku ukuthi azongicelela kuwe ukuthi kumele kube khona umamncane. Yo. Serious. Njengoba ubona nje sekwenzeka. Naku usukuzwile-ke. Into ecabanga nini leyo? Njengoba bengilongikubikela ngosuku ukuthi kuzogcina sekuhambe kuhambe kwafika la noba ngingakutshela musu ngezimo engibhekana nazo. Mhlawumbe ngiyabona le nto uthi wena uyithatha ngathi ngiyadlala kuwe. Uke wakhuluma ngesithembu. Ngayitshela ukuthi uyadlala-ke. Vele siqala ukudibana kukhuluma ngayo le ndaba yesithembu. Ngaleli simo somuzi wasekhaya yokuthi ukuze siwakhe MaNgubese kumele siyilandele ngesinye isikhathi iy'nqumo zabantu abadala uma bese befikile kimi bangitshela lokhu abangitshela khona. Kusho ukuthi ngeyindlela ubaba uyacela ukuthi wamukele ukuthi aganwe. Ngaphandle-ke kokuthi ukhuluma lesi simo uyindoda kodwa. Khona impela uyiyo impela. Uyiyo. Le engiyidingayo. Le uyidingayo. Engangikade ngifuna. Okade uyifuna? Dala. Hey, hayi indaba. Hayi futhi wena uzoqopha umlando eSouth Africa. Awunanga ukukhala bemgeza. Ngiyacela mama, ngiyacela futhi ngiyakuhlonipha, ngiyakuthoba, uyazi nawe. Ayikho into engayenzi masuthi ngiyenze. Awu madoda. Ngiyacela mama. Angisho ukuthi mhlambe vuma ngenkani kodwa ngiyacela mama. Uyazendlala. Ngiyazendlala futhi ngiyakhala. Kuba kuthiwa ngiyakhona ukuguqa ngamadolo ngabe ngiyaguqa ngamadolo ngiphaphathe kuwo. Hayi madoda. Kodwa namanje ngiyaphaphatha mngami. Akukho kuyoshintsha ukufika kwami mncane. Kuyohlezi nje kume njengoba bekumile. Awunginike isikhathi kancane. Ukucabanga. So umuntu ukhona ngifike naye. Ngoba phela bengeke ngizokhuluma nawe ngomuntu ongekho ukhona. So angazi noma ungavuma yini ukumbona kwenzela ukuthi uma ucabanga ubone ukuthi yona intokazi enjani yona le. Hey. Okay, ungamletha ngizombona. Letha uzo. Angisho ukuthi ngizovuma yonke into. Ayihlala ngapha. Mina ngibhekane nobaba. Angazathi uma ngobe sengiyanishadisa. Ngiyazicupha phela izinto. Uma ngobese uma uma ngubani. Uye ke lo engifika naye ngizomcelela. Thini ngoMangubane? Angayivumi. Ngisazoyicabanga angayivumi nje. Ngiyacela nje ukuthi umenze le ndoda afuna ukuba yiyona. Cela umvumele uMangubane abe khona kodwa wena ubusayicabanga. The more wena uvuma, the more mhlawumbe umthwalo wafuka kimi. Mase ngisho njalo phela ngizobe sengivumile vele. Awu, Into no. engizobe sengicabanga. Awuvumi. Hayi bo. Kanti why ujocabanga? Phela thina sicela isithembu. Wena uthi isithembu awusivumi. Usethi ukubaba kulungile. Sehlela ngezansi. Kodwa ufisa wazi ukuthi ke ukhona uMangubane. Okay. Okay. Ngiyavuma. Ah. Awulethe ishampeni wemfoka ndaba. Njengoba bebehleli bekhuluma nami ngifile vele ukuthi ngiphoqelekile ukuthi kwamele ukuthi ngivume lento abangicela yona.